Umjoli uyangikhoboza boy. Ayikho into engicabangayo nje, ngicabanga nale ndaba yakanandiphi ukuthi angifihlele ukuthi usipati jo. Enhle kulomntana yini ngaye Sibali? Wayenza so Sibali. Waya ngawufuna ukungenza ngathi ngile out lezi zingekhodala ngathi ngamabomu vele. Nobuhle West naye, nobuhle uyazi mara naku naye kancedi ngani next so nje. Ngiyakuzwa boy. Kodwa office chayo. Mhlambe uNandipha naye usashawe into yakhe. Akazi abomzali naye uyaqala ukukhulelwa njengamanje. Uyaqala ukuthi avelele nje mfethu isimo esikanjena afind out ukuthi uzoba umzali naye mhlawumbe uthukile la ekhona mfethu akukho lula ukuthi avele afike nje kuwena atheleke afike nendaba engaka. Mara mfethu uphethe ama-twins wami lapha esiswini sakhe mfethu ingcose zami lezi mfethu. Akakhulumi nix uthulile nje. Yini enhle kuNandipha yini ntana akangithathi serious. Ngoba yini mina ngina family. Ngihlala lapha indaba ngingabi na family. Mara ntwana ngibheke la nje ngibheke. Ubani ozongirepresenta mina lapha makuyoxoxwa mfethu uxoxwa ngendaba zabo Nhlawulo kanjalo uyabona mfethu. Kahle hayibo. Ufika nini manje kwenhlawulo wena ufika kwindawo zezinhlawulo? Phela mfethu mangabe mele ngingamuka ukhanda mfethu ngingamuka imizwane lalela ngigwinyitshe mfethu ku right akwenzeke kanjalo ukuthi ingcosami mfethu zingalandelela yini mfethu. Yokungabi nawe family yakho. Ufuna ukwenza into right mfana idumeze itsheni once. Awulindi uNandipha afike la kuwena. Uma wengane akhulume nawe akutshela ukuthi yini yena ayicabangayo uzwana ufuna yena ukuhamba athathe ziphi inyathelo. Hayi ukuthi wena ujula uzofika manje kuyinhlawulo nemndeni. Awukahle kancane mafisi. Kefeda sibone mfethu. Vele singimgayini nesikhathi esimodern enough vele hayi. Yabo. So simuzwe kakhulume ke. Yabo. Because into zami zangidinga ama-twins ayangidinga mfethu. Mele ngibe da. Sobona. Ngizwela amahlebezi ukuthi iRevelation Records izoba ingxenye yale tour enkulu ezayo. Wow. Iqiniso le. Sipakathi. So into engifuna niyenzeke ukuthi niqale nenze amalungiselelo. Nireheze nenza ama-choreography nenze zonke izinto zakhona ama-set planning ama-fittings yonke niqinisekise ukuthi yonke into imi ngomumo. Silungele lolu suku. Awona Brakevs Wiscock. Adla ngazi ukuthi wenze kanjani ukuthi iGenesis ibe in partnership nathi. Hayi umndeni ayingekho lapha nami. Abathabethe mina nabo singumndeni. Yeah, okay, I know kodwa uBonko yena ke uzizwa kanjani ngale ndaba? Yabona uBonkosi nawe uyazi ukuthi angakwazi ukuyenza lento ngaphandle kwethu. Ukwazi kahle amhlophe lokho. Kanti ke futhi nathi uyazi siphethe dynamite. Naw. Hayi, khona la. Uzobashiya bonke bekhala mimi. Yeah. Inyembezi. Hayi.